Sanibonani bafowethu. Ninjani niyaphila? Asikholwe futhi sithembe ukuthi niyaphila. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Ntambama nje siyabonga kakhulu guys ukuthi nibe khona la. Ngicela ukwamukela ngokukhethekile. Ama-new subscribers ku-YouTube nama-new followers ku-TikTok. Bese ngamukela wonke nje okhona la oyi-subscriber ku-YouTube noyi-follower ku-TikTok. Na wonke kama-viewers ama-videos wami angaka-subscribe nangaka-follow. Ngiyacela nisubscribe good people. Please do subscribe and follow ku-TikTok. Ngiyabonga. Ngifisa today ukukhuluma ngendaba yokuba yimember ye-MK Party. Ngoba kubonakala sengathi mhlambe kukhona izinto eziningi eziconfuseayo noma abanye ngathi ba-confused ukuthi kusho ukuthini ukuba imember ye-MK Party nokusupport i-MK Party. Siye sabona izinto eziningi zenzeka nje kwi-MK Party ezibonisa ukuthi abantu abaningi ngathi ba-confused ngokuba kwabo ku-party. Kunabantu abaningi mayisungule i-MK Party abaspenda a lot of their money, a lot of ama-resources wabo besupport i-MK Party ukuze wine ukhetho luka May 29, 2024. Futhi lokho sikushayela izandla kakhulu into enhle. Ngoba iyona ebeke umkhonto wesizwe party la ukhona njengamanje ukuthi ugcina unama-member kwi-National Parliament nakuma-province afana neMpumalanga. Kube ne-statement esaphuma esithi MK Party is now the official opposition eSouth Africa. Siyababonga kakhulu bonke abayisupporta nabayixhasa ngendlela abayixhasa ngayo. But kunombuzo olokuphakama ukuthi bonke labantu ababe support MK Party ngama-resources wabo, ngamandla abo, ngezimali zabo, babe kwenza ngayiphi inhloso? Ingabe babe kwenza ngenhloso yokuthi ngempela babeke i-movement le noma i-organization le endaweni e-right ukuthi ishintshe iSouth Africa, noma ingabe babe kwenza lokho ngenhloso yokuthi kube khona abakuzuzayo noma kube khona okubabuyelayo bona noma babenefite uma i-MK Party isisendaweni enhle noma isemandleni? Umbuzo loyo lokuphakama. Kuzokhumbuleka ukuthi kukhona even abafakwa kuma-list abantu abazoba seParliament okuwukuthi ngokuhamba kwesikhathi kulawo ma-list okay abanye bangena eParliament kodwa bathi sebephakathi eParliament baphinde bahlehliswa amagama abo ahoxiswa ekutheni baba amalungu eParliament. Abanye baze bana kwi-media bayokhuluma nge-MK Party bechaza lokhu nalokhuya ukuthi baze bayeka nemisebenzi yabo, bayeka namabhizinisi abo, bayeka into eziningi ukuze babe seParliament and stuff. So uma bezohoxiswa babuyiselwe emuva, lokho kubonisa ukuthi MK Party mhlambe i-organization engabacabangela abantu. I-question eyayilokhu ivela nevelayo even namanje ukuthi kazi labo bantu uma ngabe kanti befaka le support ababeyisupporta ngayo i-MK Party, befaka ama-funds wabo, beshiya nemisebenzi yabo and all that, babe cabangisisile yini kahle ukuthi benzani? Ngoba ngikhumbula nangelilodwa ilanga mina umsholozi ethi abantu abayeka umsebenzi, abayeka amabhizinisi, abantu abafaka izimali zabo. Yena nje wathi usungule i-MK Party, wathi uyovotela i-MK Party empeleni. Sasukuma sonke samlandela. Abantu bazenzela bona ngokuthanda kwabo nangezizathu zabo. So umbuzo uthi why pho kufanele kugxekwe i-MK Party ngayo yonke into eyenzeka after? Because MK Party uma isungula umsholozi nalabo abayisungula naye babe nenhloso ethile futhi babe nama-plans athile nge-organization. Ingabe ke kwase kufanele
MK Party ishintsha ama-plans wayo, ngabe kwase kufanele ishintshe ama-objectives wayo ukuze manje accommodate abantu abathi bona sifake isandla esikhulu kwi-organization, therefore kufanele ukuthi kube yithi esilawula indlela eyenza ngayo. Ingabe kwakufanele kwenzeke njalo? Angicabangi ukuthi kanjalo. Kufana-ke namanje ziyanda iy'nkulumo zabathile kwi-organization abathi kungani, for example, uGodole enganikwa isikhundla esithile ku-MK Party ngoba uGodole usebe ne-MK Party iqala. Kunalaba abathi kungani uDr Khehlelezi enganikwa isikhundla esithile ku-MK Party ngoba ube ne-MK Party iqala. But what I'm asking myself ukuthi why uGodole ebe nabakhulumeli bakhe noma ama-spokesperson, ngoba mawuthola kahle uGodole ngibona nangelilodwa ilanga ethi kubantu abahambe beyomkhulumela ukuthi ufuna isikhundla ku-MK. Akaze mina into engiyaziyo ngoGodole uyivolontiya nje le-MK Party, elithanda i-MK Party elingabheke lutho futhi usaqhubeka nje. Uma ngikhuluma ngoDr Khehlelezi, uDr Khehlelezi has been up and down nomsholozi ne-MK Party. Angikaze ngimuzwe nangelilodwa ilanga athi ufuna isikhundla esithile noma ufuna ukubenefit into ethile, futhi angikaze ngizwe engathi uthuma abathile ukuthi bawomkhulumela as ama-spokes person akhe ukuze mhlawumbe athole okuthile ku-MK. Akaze avele even yena ngokwakhe esho into efana naleyo ukuthi ufuna ikhundla nani nani. So why kuqhamuka abantu abazokhulumela amavolontiya e-MK Party nabantu abaseqhulwini lokulwelwa kwe-MK Party ukuthi besemandleni? Why bevele abantu bezokhulumela labo bantu engaze bathunywe yibona? Angicabangi bafethu ukuthi into e-right leyo, angicabangi ngempela. Akufanele sivele emphakathini sikhuluma nge-MK Party ngale ndlela esikhuluma ngayo, siyiveze as if i-organization eney'nhloso ezimbi efuna ukuncela okuthile kubantu ukuze kuzuza abathile kuphela. No, i-organization ine-plan. Uma ngabe ufuna ukwazi ukuthi i-MK Party isebenza kanjani, landela i-constitution ye-MK Party uyibheke, ubuke ama-policies i-MK Party, ama-documents eloku iwakhipha ukuthi this is what is going to happen e-MK Party and all that. Hhayi ukuthi uvele uzokhuluma ezilangalaleni kodwa ubuthi uyimember ye-MK Party. Lokho kwehlisa isithunzi sakho, kwehlisa nesithunzi se-MK Party, because now sekufuna uchaza izinto ey'ningi ongeke ukhone nokuthi uyibheyise ube nama-facts because awunawo. Uzokhuluma nje izinto ezi-baseless mangayibeka kanjalo, uyabo. Ngoba even ngibonile nje ungathi uDr Khehlelezi ngokwakhe usigxekile statement esenzeke recently la bekukhulunyelwa yena khona as if ungumuntu okhathazekile ngokuba kwakhe ku-MK Party ukuthi mhlawumbe akanikwe ikhundla ethile. Ukugxekile kwalokho mina ngendlela engizwe ngayo. So ake sibheke bafethu indlela esenza ngayo nendlela mhlambe esikhomenta ngayo ngezinto ey'thile ezenzeka ku-MK Party. Uma kukhona ukunganeliseka onako ku-MK Party kufuna uzibuze i-question eyodwa, why ula? Because uma kuwukuthi mhlampe awusakhululeki ngoba MK Party, angicabangi ukuthi kufanele ukuthi uba ngumsindo, kufanele uhoxe. Mina ngokwami ngendlela engibuka ngayo, man, just withdraw, uqhubeke nempilo yakho kunokuthi uyokhuluma izinto ezingahle zilethe ishade kwi-organization. Umbono wami nje ngumfoka Mkhonza. Angazi wena ongilalela lapho uyibuka kanjani le ndaba yokuthi kube nabantu ku-MK Party abaloku beveza ukuthi thina ku-MK Party siyisupportile ngalokhu nalokhu nalokhu, therefore this is what we need to benefit, or this is what we need to be noma kufanele sibongwe ngakho. Angicabangi mina ukuthi kumele kanje. Uma kuwukuthi ula as a volunteer e-MK Party, ngicabanga ukuthi kufuna ube la unga-expect lutho. Ukholelwa nje kwi-vision kaMsholozi, ukholelwa nje kwi-vision ye-organization ukuthi ifuna ukwenza okuthile okungcono for abantu base-South Africa. Mfoka Mkhonza, ake sixoxeni ngalolu daba. Uthini umbono wakho ngalento esiyikhuluma la yabantu abaku-MK Party ngenjongo yokuthi later on
bafuna ukubenefitha kwi-organization, bangasabeki i-organization phambili, bangasabeki ama-South African phambili, kodwa bezibeka bona naloko kufuna bakubenefithe. Ake sixoxe ngaloko mfoka Mkhonzana. Ngicela subscribe, ashare nale video, aphinde follow, sibe together la ngokuphelele siye phambili. Ngiyanibonga bafethu, sohlangana kuma-video alandelayo. Umfoka Mkhonzana, thank you so much.